of course. We are the Manjingelane of course. We are Manjingelane of course. We are the Manjingelane of course. We are Manji. We are Manji. We are Manji. Awu, ngiyabonga mama. Uyabona-ke wena mama, njengoba sowazi ushukela netiye ukuthi kuhlalaphi. Hhayi ngiyazi kahle, nobhuti uzokuthanda. Usho ukuthi uzongamukela vele ngezandla ezimhlophe. Hhayi khululeka phela. Uyabona mina nobhuti sisuka kudala kabi. Sinobhuti wami uhlafaza igazi kodwa ngani kodwa ngamakhala. Uyabona nje le kubosibanyoni eGombazi. Ugudle kuboshelibhoma, ugudle kubomkhondozi, wehle njalo kubophamlothi nakubonswephe. Mawungafika ubuze nje ukuthi makukhulunywa ngohlafaza nombheka phansi, khulunywa ngabobani? Bazokutshela kahle. Oh, ngiyakhumbula usho ukuthi yabona nina ninohlafa nation. Hayi, sibhakele. Benibashaya. Khululeka phela thina besivalile angifuni ukungasho. Besivalile thina. Hayi le maplazini kuphela. Nalana besifika la. Sifike sibhubhise ngenqindi. Ngiyakhumbula nje sisaphuza lapha edrobheni emva kwesivalo. Ayi besiqeda abantu ngenqindi. Ngiyakhumbula. Uyabona lapha emva kwesivalo lapha. Yabona lapha beyibuya beyikhipha lapha. Yabona lapha vele bekumosheka. Lapha ngaselenke ne lapha lapha lapha. Usho khona impela ke yabona lapha bo 12 nakubo 21 bekubusa thina lapha. Besifike sibhubhise ngenqindi. Ngikhumbula kahle nje ngelinye ilanga ubhuti eshaya abafana basemkhukhwini lapha bo Andile nabo Bhongoza. Wafika wabashawa baqeda ubhuti ngenqindi. Balala phansi. Uyabona-ke angisamlindanga ngisamlindanga uhlafihlafi usikoni wami ene ngibhakile ngibhakile amakhekhe baba. Hayi khululeka. Ngizomupha. Khululeka ngiyabona amakhekhe uyishaya isikhonkosini. Phela ubhuti wathanda kakhulu amakhekhe ngathi umfundisi wasezakheni. Yabo lo mfundisi wale ngakithi uZondo lo omfishane. Ufana naye ngqo ubhuti ngokuthanda amakhekhe. Sithando sami. Ebhuti, kungabi ukuthi lokhu ngivala amehlo kunento eyisimanga ofuna ukungibonisa yona. Hayi kona isimanga impela bhuti, isimanga phela lesi. Ngiyakwazi ke wena ngumntwana mama. Kungabi ukuthi ungithengele imoto. Yile imoto enkulu bo Mercedes, uthi ungivula amehlo ngiculeke mina. Tada! Eh. Yebhuti, ufunani lo mama? Hello Hlafi Nation. Oh, wangibiza kabuhlungu. Yebhuti, unkosikazi wami ke lo. Bengithi ngizokuthuma ukuthi uhambe uyovela le ungilobolele yena. Ebhuti. Yena bakithi. Lo mama ungangomama wethu. Umama wethu ozalayo. Uyolobola lo. Yena bakithi. Yebhuti, kanti wena uyoze ungibongise nini mina? Buka khona manje ngize nanasi isimomondiya la, wena uyalwa. Uyiphethe kahle untombi kayishelo futhi akanamntwana. Bhuti. Bhuti. Mdala lo mama. Mdala lo gogo bhuti. Yebhuti, ngiyamthanda mina untombi kayishelo. Futhi nesilungu siyasho ukuthi life more age. Kuthiwa love is no age. Yebo-ke, washo-ke isikole. Kanti ayazi leyo. Yabona mina nomuntu wami umbheka phansi wami. Sila buka. La. Soshada. Sho. Bhuti. Ngisacela uthathe lo gogo umhambise aye kakhe. Ayophakela imfene yakhe ayihlalele kakhe ngokuthula. Ngiyacela bhuti wami. Ke ngeke bhuti ngeke. So ungamane ungishayeke vele ngoba phela le karedi yakho kusho ukuthi uyijimela mina vele wena. Yo! Chineke! Ikaramba kwachakaroho! Woo! Hayi angisazi. Ima ho. Ima ho bhuti. Ima ho. Niyaphi? Hawu, ngiye ekamelweni lami bhuti. Ebhuti. Angeke uye ekamelweni nalomama la. Ufuna ukungifaka enkingeni wena umithise lo gogo. Yebhuti kahle kahle wena ufuna ukubonani ngoba kukithi nami phela la. Hebhuti. Kuthi kini wena sekuthi ngena nezalukazi emakamelweni. Lo mkhokha owufaka kulomuzi bhuti, lo muzi uyogezwa ngubani wena lokungena nabogogo emakamelweni. Yebhuti, ngabe uyangiyeka ngoba uyazi ukuthi nakhathi ngiseseyinsizwa nsi angikaze ngibe nomuntu wesifazane. Ngabe uyangiyeka manje, manje sengithola umuntu, uyangihlupha wena. Yebhuti. Mdala lo mama. Ah, ngimdala ngiyingubo yini mina? Angisimdala, mangikhumbula kahle squeeze. Mina solo kungaba khona amadoda engike ngaba nawo. Awasindluli lesandla ngawabona nganaso isandla sami lesi. Angazi kuphi inkinga sikoni. Ha ha ngiyalinga impela. Yebhuti. Ngiyacela. Anisuke la nalomama. Hayi ngeke ke bhuti. Yabona manje ngizokubeka isandla phela ngiyindoda nami. Bhuti ubeka bani isandla wena? Bhuti suka la futhi. Hayi bhuti ngiyasuka. Ngizakumura wena bhuti. Ngizakumura manje. Hlala lapho phansi. Suka nawe wena mama lana. Mur suka. Ngiyasuka. Yodomorkop. Sarafata kakara kokop. Buka ngize ngibathuka ngeAfrikaans man. Aha. Sho! Ibhodi lami. He bhuti, akunasalukwazi sizongena ekamelweni la emzini kababa. Ha! Nkosikazi, kuzomele ngikukhaphe manje uhambe. Angindawo baba. Ngiphathe nginangu ilingerie yami eblack. So Hayi phela usika kanjani wakho uzomgqoka kakho. Uyabona lana nobhuti akakwamukeli Musa. Baba, ngithe angiyindawo angihambi mina la. Uyabona ubhuti njengoba umbona eshaya leya mpama enjengeya Big Show. Wayejima ikarate, ejima no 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 no, no Bruce Lee. Mayingaze akushaye nje ngempama uzoya esikhathini 7 months wena. Ha, ngcono ke ngihambe baba. Ya, kungcono uhambe bakithi. Angaze akuhlafaze uhlafaze. Ah, kodwa yalizwa negama labhuti wakho baba. Uhlafa. Hayi, vele uhlafaza lo. Lo muntu lona wake washaya uJohn uJohn Hleza lo wale eh eZandspruit. Wamshaya ngempama wabaleka wayocasha kaseko ntanami. Baba, ngicela ungiphe imali ngihambe. Hawu, kanti awunamali? Baba ngeke phela kwenzeke sithando sami. Ngiphatha imali yokujika ngize endodeni. Ha. Hayi. Ye mama uthunyelwe noma uzizele wena? Baba ngindawo. Oh malini ke lokhu lokugibela? 30 rand. Ha! Imali engaka? Hayi wena ngeke sewufuna ukuvuka ngami phela. Mangingakunika le 30 rand uhamba uyothenga indlu esekhunda. Hawu baba, ikhona indlu e 30 rand. Ikhona indlu e 30 rand baba. Hayi mina futhi nje angingabi namali kahle. Hawu baba usebenza una 30 rand. Ha ha ha, hey ngiyalingwa phela manje. Hayi baba. Kanti mina ngisebenza ama 30 rand yini? Ngicela ukuthi ngikukhaphe ngingaze ngivukwe yiphika elihlangene nesilungulela. Ngicela ukuthi usukume ngikukhaphe manje. Hawu, asambe. We are mighty, we are the Mantingelano, we are mighty, we are mighty, we are mighty, we are the Mantingelano. Labo labo mahlalele Ya, yebo sengibuyile ukuyomkhapha. Awungitshele ke kodwa mntana mama. Yini lo mona? Hey bhuti. Hey wena bhuti. Uthi umona wani manje? Yebhuti, ngithi ngiyazama ukubamba bamba la okungathini wena ungiphuca iqatha emlonyeni. Ubamba baba ungatheni bhuti ubonile mdala lo mama noma sukuma la uzwile amadola ayaqhuma. Hayi bhuti usase fresh untombi kayishelo. Nethi lamanzi ala emelo awekho clean. Manje yiwo la wenza ukuthi kube ngathi ugugile. Hey anginandaba namanzi mina angekho clean. Bongeke wena ungene nalesalukazi sakho la. Lizokushaya idlozi wena bhuti. Yebhuti, lizothi lingishaya ngizobe ngikhothile impandla wena. Ngizokukhotha impandla manje. Manje ke bhuti ngoba uyazi ke uma uzongikhotha impandla ukuthi impandla la ke mayidlaleli. Uzokhotha yiphi ke? Nganayo impandla la kuwe ekhanda eqothuke ngathi bushaywa izulu. Sho. Bhuti. Kodwa nginempandla. Lalela ke bhuti. Ungayenzi lento oyicabangayo. Ungayenzi madlalo. Uzongibulala. Ngizoyenza ngoba nawe uyenzile yokuxosha isithandwa sami. Uyaphinda futhi uthi isithandwa sakho kulogogo. Yewena bhuti. Hayi wena, mina kufanele ngikukhuze bhuti wena. Ungumntwana mama iqiniso ngizokutshela nje ngqo so. Yebhuti ngizokukhotha. Ngiyabala manje one. Hayi fok ngamane ungitshela ungikhothe wena. Ungumntwana mama wena ngizakutshela. Ngafika ku-3 ziyakhala. Hayi madlala. Wayenzi le nto ungikhothe nife. Kanti wena uthi ngiyadlala. Angidlali mina bhuti. Angidlali. Hayi madlala ayiphele bhuti wami. Ayiphele bhuti, bhuti. Ayiphele bhuti. Angikhothi bhuti. Sengizokuyeka nje ngoba nguwe. Futhi nje nami vele ngiyahlonipha. Hayi bhuti hayi. Awuthi bhuti ngisabheka ngapha egameni wena bhuti. Qaphela la unyathela khona wena. Qaphela la unyathela khona. Ngazi ungikhothe. Yesesendri ayikho-ke noma yindlu nje engasebenzi eninayo la ngingahlala khona ngoba ngiyabona ukuthi lapha endlini ngeke ngizomkhotha impandla mina ubhuti afe vele kube kayiwani. Okokuqala nje akuthiwa Henry, kuthiwa Helen. And futhi wena usufuna ukubulala umfowenu ngoKhayini na? Hawu, wathi uCain. UCain kanti umfowabo akusiwo u-Undertaker mos. Ayi wena ngikhuluma ngoCain waku-WWE. Ngikhuluma ngalesi kwaseBhayibhelini. Hawu, kunoCain eBhayibhelini? Eh, bheka phansi. Sengizokushaya phela manje. Hawu sesibangani manje sesindri? Sibanga lo Cain. Uyimuphi uCain esimbangayo? Yilo waseBhayibhelini noma yilo owaku-wrestling? Akuna Cain nje eBhayibhelini. Lo owabulala umfabo kanti wakuphi? Bheka phansi, phuma la. Hawu sesindri. Singaxabani sibanga uCain. Wena. Hawu, ebhuti. Waqhamuka futhi ihlathi nje ngathi unkunzi ebomvu lo wakuzalwa makakwatiswe ngosibonelo. Kwenzakala? Yebhuti, yabona namhlanje ngifuna ukukhuluma iqiniso wena. Ukhuluma iqiniso nya njengomuntu efa. Wena kanti ukuyiphi inyanga? Hawu bhuti. Awusazi ukuthi ngiyiphi inyanga? Ngiku-Agasti mina. Ngisho phela ngoba mina sengihambe ngishaywe yiwo yiwo konke nje okubhema isnefu la ngathi ngisigubhu sezangoma. Bhuti. Mina angizwa ukhuluma ngale mntana mama. Awundlali indaba, awundlali indaba ngike ngikuzwe. Angithi phela wena bhuti uHenry sowungishayile ngayo. Eh? Nibangani? Sibangana amasimba angithi nguwo ongishayisa ngalo ntombazane. Sengenzeni ke mina bhuti? Yebhuti phela mina ngithi ngihambile ngawutshela lo ntombazane ngalo ukuthi wena ngamtshela izinto ozenzayo. Ngamtshela nokuthi sengizokukhotha le mpandla yakho ufe. Wangishaya yena. Yebhuti. Lo ntombazane ukwenzeni? Ukushaya ikhanda. Yebo ushaya esihlathini, angithi uyazi isihlathi ukuthi sisekhanda. Noma wena wazi ukuthi sikuphi isihlathi. Sho. Ngisho webhuti ngoba ngiyabona ukuthi hayi. Ngathi seziyaqega la. Ngebhuti wena ngiyakubona lento yakho. Ulokhu ngifaka umuntu esweni. Ngithi incane indaba kanti inkulu. Manje songibeka isandla. Ho, bhuti. Mina mntana mama ngikubeka isandla thi ngiyakushaya. Ngisuke ngikukhuza mntana mama nethi ngikukhuza budlabhanyana. Hayi kuyeke-ke bhuti, kuyeke lokungikhuza kwakho budlabha ngoba ngiyakutshela mfana wami. Ngeke kuze kuphele kahle. Ho. Ebhuti. Mina ngithulile wena uyakhuluma kumanje. Mangisuka mina ngihasa ngempama yabo. Awu angithi yiyo into eniyenzayo. Wena vele ngiyakubona wena bhuti. Uhlangene nami, uhlangene ngami nalabantu bala kakunene. Nonke nihlangene ngami ukuthi nishaye mina. Ngishayeke mntana mama. Ngizothula mina ngeke ngisho lutho. Wena ngishaye. Hayi. Ngoba ngiyakubona ukuthi ucela induku. Angivele ngikushiye. Ungashayi. Ngihambe ngiyohuba nalitiya lami engisolo ngilipholisa ngingedwa. Manje mina ngisale ngikhulume nobani ngoba sewungishiya ngedwa manje. Ngikhulume ngedwa ngathi ngumsakazi. Ngcono ngonomsakazi usuke khona abantu abamlalelayo. Ngilalelwe ngubani ke mina? Ha. Ah, Kunene Mntimande eh phambolunye zinaba zimbili ezeza nonyoko. Wehlafazi usuzocelani ke manje ngoba phela ngiyawazi wena noma ngabe usuthakazela kanje khona into osuke uyifuna. Hayi nkosazana. Uyabona nje namhlanje Nize nephisi ngithi nizokuncoma ngobuhlo nabo. Hayi umuhle nkosazana uyazi ufana nobani? Angazi phela ngizwa ngayo. Ufana no ufana noShaka, uShaka hayi kodwa lo wamanje lo wakushakileni. Ufana noShaka lo wakuqala. Hayi phela uma kuzongizela ngokuphapha ngizokufaka inyawo entameni mina hlafazi ngizongijwayela kabi. Hawu. Sesifike njani ke manje lapho? Uyazi wena nkosazana into ekhona lana. Ngithi mina ngizocela nje ukuthi unike ivolovolo ngoba hayi phela kukhona okonakalayo la. Ake hlafaza isibhamu asilungisi inkinga siyabulala isibhamu. Hayi nkosazana mina ngeke ngibulale. Uyabona nje isibhamu mina ngiyasibridge. Khomba umuntu. Ngithi freeze athuka umuntu abe manzi nte. Akunasibhamu ozosithola la hlafaza. Nkosazana uyazi mina eh Nkosazana, mina phela uyabona, ngiyi-president yabomantshingelane. Mhlaba wonke jikelele, I'm the president of Ntshimi Nation. So isibhamu kuyafanele unginike futhi ngalokho ngeke uze uyisole Mntimande. Angeke vele ngize ngiyisole Hlafaza ngoba la kunasibhamu uzosithola. Hawu, Ayi ungazithi hawu la. Awuphume futhi la e-ofisini lami Hlafaza. Eh! Yebhuti wena. Wasuhawulisa kangaka ngathi undo lo akasibiya esikitamu nesikhana lahlekelwe isibaya sonke seyimbuzi kwenzakalani? Hawu yebhuti, kanti ngubani vele lona ontshontsha iy'mbuzi ngoba nezababudla ngamandla lapha umayeza zalahleka. Ngubani lesele ntshontsha iy'mbuzi? Hey, yebhuti ngiyakutshela mina kunzima ukukhombisela nami angazi. Ngisho ngoba phela yebhuti imbuzi ilahleka yonke indawo. Nale emaplazini, boGombazi, Phambulothi, eMkhondozi naseHuku ziyalahleka iy'mbuzi. Kungcono kodwa ngoba lo mfana lo ubhuto yena uyidlwengula kuphela imbuzi akayitshontshi uyayidlwengula nje ayishiye futhi kubanikazi bazo. Ubhuto lo umfana wamvimbi. Uyazi-ke kodwa into enzima engekho right bhuti wena bhuti ngayo ubhuto lokudlwengula iy'mbuzi. Ngoba le imbuzi kuthathwa zona kwenziwe umsebenzi ngazo. Ngoba mina nawe bhuti sidla kangaka amathumbu. Uyabona ukuthi kungenzeka ubhuti uzidlisa ushidi. Ish. Ungasho njalo bhuti. Phela mina phathi le kagogo kunomsebenzi enkampani. Ngawezwa nje lamathumbu lawo ukuthi ayababa. Ngabona ukuthi wo kusho ukuthi ubhuti osewuzidlisa amanyala ke manje. Hayi wena bhuti. Ungasho njalo phela nami ngayidla leya mbuzi. Hawu bhuti, kanti nawe udla imbuzi? Bhuti, ubuza njani ngoba uyangazi ukuthi mina ngiyayithanda imbuzi. Wo, wena bhuti khathi ungiyekisa intombi kayishela. Wawungiyekisa nje ngoba uyazi ukuthi wena uthanda imbuzi. Hawu. Hey bhuti. Kanti ukhuluma ngakuphi ukuthanda wena? Ungamnaki phela manje uqeda ukuthi wena udla imbuzi. Mina ngithi ngidla inyama yembuzi, angidli imbuzi lokushoyo. Wo, hayi ngiyakuzwa ke madlala. Qhubeka ke uzidle imbuzi mayidlela. Uzidle madlala. Angali mina. Hey bhuti. Hayi wena. Ngizakubeka isandla phela mina manje ngoba soyangidelela uma uzothi ngidla imbuzi ngaleyo ndlela oyishoyo. Ngizakubeka isandla bhuti. Hayi asiyeke madlala singaxabani singabandawo. Asiyeke. Ngiyatshela bhuti ngi Ungangicabangeli kuloko. Ungangicabangeli embuzini. Oho. We are manjingelane We are the manjingelano of course. We are manjingelane so We are the manjingelano of We are manji. We are manji. We are manji. We are the manjingelano. We are manji.